Asibabingelela abazalwane kuyisonto ekseni egameni lomfeli wethu uJesu Kristu. Kuyintokozo ukuphinde ngithola ithuba lokushumayela kule nkundla yamandla ensindiso. Isihloko engisiphiwo sikhuluma ngokukhishwa kwezisu. Kodwa ngaphambi kokuthi singene lapho bengisacela ukukhuleka kancane sicela amandla enkosini. Baba wethu ongcwele sicela ubusiso ukushunyelwa kwezwi lakho. Ngo-1996 ezweni lethu la eSouth Africa kwakhishwa umthetho ovuna abantu mayelana nokukhishwa kwezisu. Uthi lo mthetho umntwana ona 12 years uvumelekile ukukhipha isisu ngaphandle kwesizathu. Angasikhipha isisu emuva kwamaviki awu-13 uma udokotela wakhe enezizathu zakhe. Ama-teenager kumele aphelezele abazali. Kodwa futhi umthetho uyababekezelela labo abangakhoni ukufika nabazali. Zimbili indlela edumile zokukhipha izisu eSouth Africa. Number 1, ukusetshenziswa kwemithi. Mesetshenziswa imithi usuke uzonikezwa iphilisi elizoletha udlame esibelethweni lapho kuhlezi khona umntwana wakho. Number 2, indlela yokukhipha isisu ilena eza ngokuhlinzwa. Lapho ke usuke uzohlinzelwa etheater, ikakhulukazi uma amaphilisi engasebenzanga. Kungani abantu beyenza lento? Ziningi izathu abantu abayishoyo. Ezinye zezizathu edumile ukuthi bathi abantu abanayo imali yokukhulisa umntwana. Abanye bakhala ngamahloni ukuthi abazali bazothini. Abanye bakhala ngokungamethembi ubaba wengane. Abathembi ukuthi ubaba uzolekelela ekukhuliseni umntwana. Umama vele abona ukuthi kunokuthi ingane ibe umthwalo wakhe yedwa, kungcono ukuthi asikhiphe isisu. Abanye bayasikhipha isisu besikhishiswa ukuthi emva kwesikhathi kubukeka sengathi ingane izokhubazeka. Mhlawumbe ingane itshengisa ama-signs okukhubazeka isasesiswini, bese abona ukuthi umuntu angeke azayimele leyo nto leyo, bese ayasikhipha isisu. Bese ke abanye kokugcina basikhishiswe ukuthi ingane iqhamuke ngokudlwengulwa. Ake sichaze lento yokukhipha isisu ngolimi oluqondile, ngoba ifundiswa njengodokotela nososayensi abayichazi kahle lento ngolimi oluqondile, kodwa abayichaza ngolimi olutshekile. Ukhipha isisu ukugxambukela esibelethweni bese ubulale omunye umuntu owakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu endaweni la bekumele engabe uvikelekile kuyo. Suke sesikhuluma ngesibeletho ke lapho. Imbangela enkulu yalesenzo, noma zikhona izimbangela eziningi ezisho abantu, kodwa imbangela enkulu eyongamele zonke izathu engashiwa abantu ile yokuyicabangela wena wedwa, phecelezi ngesilungu i-selfishness. Lokhu kukuphula imiyalelo kaNkulunkulu eminingi, kodwa mesingabala emithathu. Usukuphula umyalelo kaNkulunkulu othi zalanani nande. Usukuphula umyalelo kaNkulunkulu othi ungabulali, futhi usuke uphula umyalelo kaNkulunkulu othi thanda umakhelwane wakho. Kwi-Old Testament noma kwiTestament elidala wawubulalwa uma uke wabulala ingane esesibelethweni ngokwenhloso. Ngakho ke umuntu kahle kahle obulala ingane esesiswini kumele kahle kahle engabe naye uyabulalwa. Indida ngomthetho wezwe lethu ukuthi uthi uma uke watholakala ubulale omunye umuntu osemdadlana ngokwenhloso, ufanelwe ukuthi uthole udilika jele. Kodwa uma ubulale omunye umuntu osesiswini kawenziwa lutho. Okuyinto ekuhlungu-ke le, ngoba ingane nje enamasonto awu-5, loyo muntu lo ingqondo yakhe isuke isikhulile nenhliziyo yakhe isuke isishaya. Uma nje ingane yake yaba namasonto awu-12, lo muntu loyo ikhanda lakhe lisuke selikhulile, senamathambo nezinye izinto eziningi. Ake sicacise, akekho umuntu okwazi ukwenza omunye umuntu.
abantu abaney'ngqinamba zongabathola abantwana bayalazi leqiniso ngoba leqiniso lihlezi libagqolozele zonke iy'nsuku. So lento ngisho ngoba abantu bayalithanda ukulisebenzisa lolu limi lokuthi bathi sizoshada bese senza emva kwesikhathi ukuthi bese senza izingane. No, ku-wrong lokho. Akekho umuntu onamandla okwenza omunye umuntu. Umuntu wenza ucansi bese uNkulunkulu uma ethanda alisebenzise lelo cansi ukwenza omunye umuntu. Futhi uma uNkulunkulu ethandile uyakwazi ukwenza umuntu ngaphandle kocansi. Naku nje inkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu wamenza ngaphandle kokuthi kusetshenziswe ucansi. Nathi uma sesikhazimuliswa sophiwa imizimba emisha, uNkulunkulu uyosenzela leyo mzimba emisha ngaphandle kokuhlangana komuntu wesilisa nowesifazane ngokucansi. Jeremiah 1:5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ngicela sibheke legama lokubumba negama lokwazi. Umbumbi ikakhulukazi umuntu ojwayele ukuthatha udaka bese akhe leyo nto esuke yakha from nowhere, athatha ahlanganise uyabona amanzi nezinye izithako bese enze lento esuke efuna ukuyenza. Kanjalo iBhayibheli melikhuluma ngoNkulunkulu akha umuntu eswini, lithi iBhayibheli uyambumba, kusho ukuthi uthatha izicubu zomzimba, athathe lokho akuhlanganise bese kuphuma umuntu. Akekho umuntu ongathi kuthina sikukhona umuntu eseke sambumba. Abantu benza ucansi bese bayayihlalela nje ngokwesingisi kuthiwa they are hoping for the best. Akekho umuntu ongena esibelethweni somunye umuntu athathe imbewu yowesilisa, athathe neqanda lomuntu wesifazane bese ayabumba. So we just hope for the best ngokwesilungu. So asikwazi ke ukuthi sithathe ilungelo lokwakha sithi simenzile umuntu sibe singambumbanga ngoba asazi ukuthi kusuke kwenze u9 months. Asazi ukuthi kusuke kwenzakalani esiswini somuntu wesifazane, futhi akukho sisuke sisizile ngakho. Number 2, uNkulunkulu usebenzisa legama lokuthi ngakwazi. uNkulunkulu kuphela okwazi ukusebenzisa amagama kanje, amagama njengokuthi ngingakakubumbi, amagama njengokuthi ngakwazi. Ngoba akekho umuntu ngathi uyayazi ingane yakhe isasesiswini. Uyabo, mina nginengane ezothuba bazalwane, ngizaze kahle sezizaliwe ukuthi beza abantu besilisa noma za abantu besifazane, ukuthi bezimpofu noma bezidark, ukuthi bezinama personalities anjani, bezingabantu abanjani esiswini. Angikwazanga lokho zisasesiswini bangcwele. Lokho kumbuleke kimi sezizaliwe. Kodwa uNkulunkulu uyaveza la ukuthi ingane uyayibumba, futhi ingane uNkulunkulu uyazazi zingakafiki ngisho esiswini, okutshengisa ngokusobala ukuthi kahle noma umuntu angalenza ucansi, kodwa uNkulunkulu ekuthandeni kwakhe nasentandweni yakhe okuyena obumba ingane eseswini. Lokho nje leli verse lilodwa singakawathinta abanye amavesi liyazivezela ngokusobala ukuthi uNkulunkulu onikeza abantu nowakha ingane bese ayibeke eswini sabantu. Ngoba seGalatia 1:1, kepha mhla kwaba kuhle kuNkulunkulu, kusho uPaul, owangihlukanisela kwasesiswini sikamame. uPaul uyalibona leqiniso, uyalambulela leqiniso lokuthi uNkulunkulu obeka abantu eswini zabanye abantu. AmaHubo 139:13 afundeka kanje, ngokuba wena zenzile izinsu zami wangaluka esweni sikamame. Yambo, uDavid uyayiveza lento le ukuthi uNkulunkulu umehlanganisa umuntu eswini ufana nani? Ufana nomuntu owalukayo othatha indwangu ezahlukahlukene. Sibona isithombe sezindwangu ezahlukahlukene, athathe nokotini ahlanganise ndawonye. Uyayibona lento okusho ukuthi uthatha unyawo nezinye izinto zomzimba ayihlanganise ndawonye
yabo nga-1 kuze kuphume bani, kuphume umuntu ophelele. uSamuel wokuqala uveza ngokusobala ukuthi uNkulunkulu uyena ovula isibeletho, futhi uNkulunkulu uyena ophinde asivale isibeletho. Amahubo 127:3 fundeka kanje, bheka abantwana bayini, bayifa elivela kuJehova. Yini ifa? Ifa imisebenzi yabazali bakho, okuthi labazali bakho uma beshona bese uyalithola ifa. So ke akekho umuntu ongathi ifa ulisebenzele. Kanjalo nabantwana iBhayibheli libabiza ngefa, ngoba abantu babathola abantwana bengazange baze babasebenzele. Inkinga ngeyifundiswa ukuthi ifundiswa zifika namagama amaningi okuyiwona lamagama lawa aphinde enze ukuthi sibe nokudideka ngokuthi umuntu uba umntwana kusukela kuphi. Mengase ngenza isibonelo, ososcience umntwana mesamncane kakhulu baqale bambize nge-embryo, bahambe bambize ngegama lokuthi uyi-fetus, kuyima bembiza ngomntwana. So lento yokuhlukanisa umuntu ngamagama ahlukahlukene ikona lokho okugqugquzela abantu ukuthi bakwazi ukukhipha izisu, ngoba umuntu umekhipha umntwana lo osuke bembiza ngothi embryo noma bese bembiza ngothi fetus bengafuni. Angithi phela inhloso yalento ukungafuni ukuvuma ukuthi ingane leya. So basebenzisa la amanye amagama azokwenza kuzwakale sengathi akuyena umuntu. So yezinye zezinto ezigqugquzela ukuthi abantu bakhiphe izisu, ngoba umuntu osuke ethatha ngokuthi hayi bengakabi umntwana. Kodwa iBhayibheli linye igama elisetshenziswa iBhayibheli ngomuntu engakazalwa, esanda kuba khona eswini, linye igama elisetshenziswa, and lelo gama lithi nje umntwana. Ngiyalithanda ke iBhayibheli ngoba iBhayibheli alisididi kakhulu ingqondo njengesifundiswa, livele nje libeke into ngendlela esobala wonke umuntu ayibone. So zonke ingane zivela kuNkulunkulu, ingane ezimhlophe, ingane ezimnyama, ingane zamakhaladi, ingane zamandiya, zonke zivela kuNkulunkulu. Ingane ezalwe emshadweni, ingane ezalwe ngaphandle komshado, zonke zivelwa kuNkulunkulu. Ingane ezalwe ngokuthanda kwakho, noma ingane fike ngokuthi mhlambe udlwenguleke ngesimo esibi sokudlwenguleka, lezo ingane nazo zivela kuNkulunkulu. Ingane eyomfana noma ingane eyintombazane, lezo ingane zivela kuNkulunkulu. Lokho ngikusho ngoba osikweni lethu, ikakhulukazi abantu abamnyama, sinokuyithatha kancane ingane eyintombazane, siyithathe serious ingane eyumfana, kuze kube ngathi le mhlambe intombazane kube yiphutha. Yabo uthola ukuthi noma ogogo beyidlalisa ingane bathi hey waze wafana no baba wakho, awubanga yini umfana nje, bakhulume sengathi kwenzeka iphutha. Cha, akwenzekanga iphutha. uNkulunkulu ekuthandeni kwakhe, nasekuhlakanipheni kwakhe, nasemandleni akhe, uyena obonayo no-decidayo ukuthi laba ngizobanikeza ingane, and leyo ngane izoba nje ibe umuntu wesilisa noma ibe umuntu wesifazane. Kusuke lingekho iphutha elenzekile lapho. Amen. Izingane ezikhubazekile nezingane engakhubazekanga nazo aziveli kuSathane, kepha zivela kuNkulunkulu. Exodus 4:11 ufundeka kanje, Jehova wayesethi kuye, ngubani owenzile umlomo womuntu na? Ngubani owenza isimungulu nesithutha nobonayo nempumputhe na? Akusimina uJehova na? Umbuzo mbumbulu lo obuzwa uNkulunkulu ngabantu abanezingqinamba zokukhubazeka. uNkulunkulu yena onikeza abantu ingane ezikhubazekile ngokuhlakanipha kwakhe nenkazimulo yakhe. NgokaJohn chapter number 9 uma ufunda lapha kuverses 1 kuya kuverse 5. Kusho ukuthini ke lokhu esikufundile? Number 1, kusho ukuthi ingane siyiphathisiwe, singabaphathiswa
ngesingisi la besuke bethi khona besenzisa legama lama stewardship. Siyiphathisiwe ingane akuzona ezethu ingane ezikaNkulunkulu. Thina sifana nani? Thina sifana nama manager esitolo. Yabona nje mengisebenza esitolo ngiyimanager, isitolo akusona esami. Ukhona umphathi wesitolo. Mina ngibekiwe nje lapho ukuthi isitolo ngisiphathe ngendlela. Number 2, ngoba ingane akuzona ezethu. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi masingayikhulisi ingane ngendlela zethu, kodwa siyikhulise ngendlela zikabani? Siyikhulise ngendlela zikaNkulunkulu, ngoba vele akuzona ingane zethu. Akumele siyikhulise ngendlela zethu, kumele siyikhulise ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba noma siyishaya ingane emaphutheni, asiyishayi ngoba ziphule imithetho yethu, kodwa siyishaya ngoba ziphule umthetho kaNkulunkulu. Kungani uNkulunkulu enika abantwana? Number 1, uNkulunkulu unikeza abantwana kubantu ngeenhloso zokuthi abantu kumele bazalwane. Number 2, uNkulunkulu esuke sinikeza abantwana esinikezela ukungcweliswa kwethu. Ziningi ezinye izathu but ngixoxela kulezi ezo2. Kusho ukuthini mesithi ingane uNkulunkulu usuke sinikezela ukungcweliswa kwethu? Ngoba kuningi esikufundayo ngathi uma sineyingane. Ziningi izinto ziba sobala ngathi bazali esifunda kuphela uma kuneyingane, sekuneyingane. Maningi futhi amaqiniso esiwafunda ngoNkulunkulu ebade singawanakile, kodwa avele abesobala uma uNkulunkulu sesiphile ingane. Abantwana futhi bayasiphoqa ukuthi simethembe uNkulunkulu. Uyabo, zimaningi ama-challenge noma ingqinamba esiba nazo uma sineyingane. Sometimes asazi ukuthi lezo ingane sizozondla ngani, bese kuyasiphoqa ukuthi simthembe uNkulunkulu. So ukuncika koNkulunkulu kuvamise ukuthi kube kuningi kakhulu uma unabantwana, ngoba ukuhluleka kwakho kuba sobala. Mhlawumbe uNkulunkulu akunika ingane ezokuhlupha ngezinto ezithize, yabo, noma uthi uyayishaya lo ngane uthola ukuthi ayikulaleli. Lokho kuyakuphoqa ukuthi uye kuNkulunkulu ngomkhuleko, kube uyena uNkulunkulu okusizayo ngengane asuke ekunikeze yona. Ukuba nabantwana kuyasiza futhi kakhulu ngokuthi sibe ngabantu abayidelayo, yabo, sikhule nakulento yokungancishana, ngoba ukuba nezingane kuyakuphoqa ukuthi ube umuntu osherayo. Uyabo, uyishare imali zakho, ushare ispace sakho, ushare indlu yakho. Mone ingane nje iyakuphoqa ingane ukuthi isuke lento yokuba ngoqo. Uyabo, ziyalwisana izingane nokungoqo, ziyasizana futhi ingane nanokuthi ube umuntu okwaziyo ukubekezelela nabanye abantu. So ezinye zezizathu lezi ezinhle ezenza ukuthi uNkulunkulu asinikeze abantwana, asivale. Funa nje ukuvala ngemibuzo nje embalwa. Ngiqale ngabantu abashadile. Uma ushadile unephupho lokuthi uma sowushadile ufuna ukuthi uqale uhlale iminyaka ewu5 noma ewu10 ngaphambi kokuthi ube nabantwana, ngabe unaso yini isizathu esamukelekile kuNkulunkulu ngalokho, noma mhlambe kwenziwa ilento esikhulume ngayo ukuyibeka wena phambili? Uma usebenzisa amaphilisi ukuvikela ukukhulelwa, ngabe ulenzile yini ucwaningo olujulile ngalawo maphilisi, noma nje uthathe nje lokho kusho odokotela bangakholwa? Uma ngathiya lo maphilisi ano 1% chance ukubulala umntwana wakho, ungawayeka indlo maphilisi? Sinjani isimo sakho sengqondo maqondana nabantwana? Ucabanga kanjani ngabantwana? Ucabanga positive noma ucabanga negative? Uma ucabanga ngabantwana ucabanga isibusiso noma you are like you are not sure, ngoba abantwana ubabona njengabantu abazokwenza ukuthi uhlupheke, abantwana abazokuhluphekisa. Uma usebandleni ulale intshumayelo bese kuzoba khona abantwana baba ngumsindo, ngabe uyanengeka yini ngokweqile? Uma ugogo noma umkhulu wenza njani uma ingane yakhe ikutshela ukuthi ikhulelwe?
ngabe uyitshela ukuthi ihambe uyokhipha isisa esibhedlela? Uma kunomuntu ohlekisana naye kepha ningakashadi, ngabe niyazibalekela yini izimo ezingenenza ukuthi nilingeke ngokucansi, njengokuthintana okudlulele nokuqabulana? Ngabe niyazama yini ukwenza ubudlelwano benu busheshe bufike emshadweni ningakakhulelisani na? Uma unesimo sokungabathola abantwana, qhubeka ubacele enkosini. Njengoba beseshilo abantwana, uNkulunkulu uyena obavulela isibeletho, futhi uyena uNkulunkulu osivalayo isibeletho. Duduzeka ngokuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani ngempilo yakho. Bese ke ebandleni nakwezinye indawo ubasiza abantu abanabantwana. Sometimes bayalidinga usizo. Uthola ukuthi nje umama nobaba bafuna ukuyikhipha beyoshaya umoya mhlambe kanye ngenyanga, kodwa uthola ukuthi abazi ukuthi abantwana bazobathini. Wena ke ukuthi uNkulunkulu bengakanikeze yakhe ingane mhlawumbe nesikhathi esiningi ezandleni zakho, yiba yilowo muntu ozokwazi ukuthi usiza abantu abaxakekile ngaleyo ndlela. Uma ngikhuluma nawe nje kanti mhlambe wake wasikhipha isisu wambulala omunye umuntu, ngingathi nje kuwe xolisa kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzokuxolela. Leso sono leso isona esikhulu, kodwa uNkulunkulu uyasixolela. Bese uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukuxolele. Bese uyaduduzeka ngokuthi uNkulunkulu ulungile futhi uNkulunkulu unomusa. Amen.